ziyakhana la uyashada ufundo ushana mfoka Mbaka kuzobe kumanzi phansi sishadiselana nababa Madela kuzobe kumanzi phansi zatetema sila ehlathini nje kumanzi phansi awukashelela kuyashelela yonke into injalo hlobo kakhulu ayikho emshadweni abantu abasimayo nasuku neyinkinga zakho uzosifaka enkingeni la siyasmile siyahleka uhleke noma inhlinini nje mangahleke kuyihleke inhlinini iyophuma kahle ejombeni akukubonakala inhlinini ake ngizwe nje omama bekikizela ake bekikizela omama okay ukuthi kikizela kanjani ake ngizwe omama ngapha kwaMpungose akazisha hey baviva kwaMadela niyazathemba kwaMadela 1 2 3 azisha ngeke ngithi mangithi ethi umuntu omdala ya isimo salomshado sengathi izinto zibalansile ake bekikizela umama ngapha nangapha kanye 1 2 3 masondo ayigqibani lento kuvele kube ngazithi kikizela umntwana nibe right ke emshadweni nikikizele kube mnandi nje kuphithizele kube mnandi sibuso lesomshado ukaMadela umakoti wakwami ushada nondodana wami usifundo omshana wami konke nje hokwami nina bakwaMadela ngabam abakwaMpungose habam wonke umuntu la howami uDJ ngapha howami yonke into yami umshana wami konke kuthi mina nje abesikikizela shama khwela mayekhona. Okay, nimekhaphile nithuzile namashiya abantu ba right bafakile amacici khona nengicala ukubabona befaka amacici ngicala namhlanje kusho ukuthi hayi umshado serious kakhulu khona ngicala ukubabona befaka iphenti yosinqala namhlanje kusho ukuthi hayi kushubile kumanzi phansi siyabonga kakhulu wena unganamazinyo ungahlupheki ukikizela makumele uhlangvele nje uvela uvale kanje hayi ngeke babone ukuthi ngene isitilo kumnandi emshadweni uyamboza.